Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando kubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba phinde asiphe usuku olufana nalolu. Siyambonga, siyamdumisa, muhle. Uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Uyabaza abaphephela kuyena. uNkulunkulu wethu-ke loyo. Awuthandi wena ukuphephela kuye? Siphephela kuye. Asesabi noma impi imisa ngakithi ngoba yena uyasikhulula. Asesabi, asinalo uvalo. Woza kuJesu. Woza kuJesu, wakufela esiphambanweni. Ayike nokho ake sibukeke ukuthi namhlanje umoya kaNkulunkulu usiphathele ini. Ngiphinde ngigcizelele, abantu abezwa ekhaya lezwi. Yebo, bakhona abezwayo kodwa khona abangezwa. Njengoba ngagcizelela ngathi mina kukhona inamba le ngifonelwa kuyo umuntu obhukhile. Sebefonela kuyo-ke manje ukuze babhukhe. Awu kodwa Nkosi yami. Sebefonela kuyo ukuze babhukhe. Cha, ubhukha ngo-WhatsApp. Mawusubhukhile sekufika usuku lwakho, kunale namba engikunikeza yona mawubhukha, iyona oyongifonela kuyona, ungayifonele WhatsApp. Kodwa ngesikhathi ubhukha ku-WhatsApp. Awubhukhi nge-voice note. Ubhukha ngokubhala. Ngoba nge-weekend, uLwesihlanu, uMgqibelo neSonto asiwamukela ama-voice note. So wena ngoba uzwe imeseji ithi ama-message alindelwe la kufakwa khona umuntu nala kubhukwa khona, mawubhuke nge-voice note. Mina i-voice note angiyilaleli ngempela sonto. Uzokweqiwa ulayini ngoba bazobhukha abantu phambi kwakho and babhukha kakhulu ngempela sonto. Mhlawumbe ugcine usweqiwa abantu abawu-20 kanti ukuba ulalelile nje wabhukha ngokubhala. Waphela i-voice note angikwazi ukuyibona ukuthi ukubhukha ngingakayilaleli ngoba ayibonakali. Ubona i-voice note. So bazalwane, bhukha ngokubhala, zijwayeze nje ukubhala. Ifoni yakho iyashesha nokugcwala ama-VN ney'thombe. Yabona uma kukhulunywa ngezinto ey'gcwalisa ifoni, ama-video, i-voice note, iy'thombe. Kodwa uma uzozijwayeza ukubhala efonini yakho, i-text, ayizusheshe igcwale, ayizusheshe iquleke, ayizusheshe ifrize. Jwayelane ukubhala. Ikhona-ke intende egcina ingasabhaleki ngenxa yokuthi inde, uyayibhala igcine ilahle umqondo, idinga ukukhulunywa kodwa ungeqi still ku-3 minutes. Kodwa nje zijwayeze ukubhala nje kuzokusiza ifoni yakho ingakuhluphi. Uzothola ukuthi abantu abahlushwa amafoni laba abashuthayo, abenza ama-selfie, bathumele ama-selfie abo, ama-voice note, maningi, ama-video maningi. Hayi, uyayilimaza-ke ifoni yakho, izosheshe igcwale iquleke. Hhayi-ke sekuzwakele, angilishiye leli phuzu. Ngiyambonga kakhulu kuNkulunkulu. Ngibonge kakhulu kulabo abaletha abantu. Ngiyabonga. Angininikeze i-feedback. Ngangithe ngiyafisa ngomhla ka-26 March ushaye sesifikile ku-6,100. Sesifikile bazalwane ku-6,100. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Akusho ukuthi asiyeke. Kodwa yabazi abasandongena. I-target yami yathi uma nje singafika ku-10,000 kule group, sithi nje 10,000. So-ke ukulula ngoba ngidina i-maximum per group ka-WhatsApp 1024. Bese kuthiwa igroup igcwele. So njengoba sinama-group awu-10, kusho ukuthi igroup ngayinye yobe sino-1024.
so bese sithi sino 10,000 wabantu abalalela izwi likaNkulunkulu, abaveza inkambo yabo. Ngiyamkholwa uNkulunkulu singayishintsha iSouth Africa uJesu engakabuyi ngabantu abawu-10,000. Uma siqhubeka-ke lapho banda sesovula igroup ka-11 iqale phansi kwa-1 cabanga kuyofika nini kwi-1,000, siphinde sivule enye ka-12 kanjalo kanjalo. Kodwa nje maximum yegroup u-1024, 1024 uma ngisakhumbula kahle. So kusho ukuthi kulula ukuthi sibe u-10,000 kule group. Ngithembeni na-ke bangcwele, baletheni abantu. Kodwa nikhumbule inkonzo esayenza, angisazi uma kuwumgqibelo, sichaza ukuthi ukuze abantu bengaphumi kufanele wenze njani. Ake sizameni-ke bazalwane, ngiyabonga. U-6,100 ubuyi-target yami makushaya u-26 March, siqeda iminyaka ewu-4 sesifikile kuyona. Kodwa ukuze sihlale kuyona, ngoba still abantu bayaphuma, asibalethe ngoba bayaphuma. Qeda amandla indlela abaphuma ngayo. Ngisaba ngisho ukubuka ngoba ifoni yami ingangitshela ukuthi bangakanani abaphumile. Ngiyasola sebecishe balingane uma bengengaphezulu kuka-6,000 sebesondele. So kusho namagama ngabe kade-ke safika ku-10,000 kubantu abaphuma. Kodwa ngeke sisho lutho abantu abayinganxanye bengemanzi, sisho njalo isiZulu. Kanti noJesu ushilo wathi kuso lesi sibaya zikhona nezimvu okungezona ezakhe, okufanele kube ngezakhe. Kodwa uma zingafuni zizophuma kanje. Uqaphele, umphuma ekhaya lezwi, i-umbrella ebikuvikele iyasuka. Noma usekhaya lezwi uvikele, i-umbrella kaNkulunkulu evikela abantu abasekhaya lezwi nabantu abasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, mawuphuma iyasuka. Ayike angithuli kuzothiwa ngithe kanti vele sengishilo. Ngiyacela sigoqe sikhuleke siye kuNkulunkulu singene enkonzweni. Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka ngalesi sikhathi, siyabonga ukulondwa nokugcinwa. Siyabonga Nkosi ngale nkonzo. Ngiyacela Moya Ongcwele ukhulume uzambule uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ayike siyambonga kuNkulunkulu wethu. Siyamdumisa kakhulu bangcwele. Sifunde izwi lenkosi. Sikhuluma ngokuthi ukungcweliswa ngeqiniso. Sizofunda izwi. Angixolise kubalaleli nababukeli baka-YouTube. Ngiyaxolisa kakhulu. Izolo ngirekhodile kanti i-mic angiyi-onisile. So-ke uma ngayi-onisile i-mic, i-voice yami ibingekho. Sadina sesifaka-ke inkonzo ka-WhatsApp nesithombe nje-ke kuphela. Ngiyaxolisa kakhulu kwenzeka iphutha. Ngiyafisa lingaphinde lenzeke. Ngithandazise nani lingaphinde lenzeke. Ibiyinhle inkonzo yayizolo kube ubuyibuka. Kodwa-ke akwenzekanga. Namanje ngi-check-e kaningi ngikholwa ukuthi i-mic i-on. Asifundeke ngokaJohane chapter 17 verse 17. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Umkhuleko wenkosi uJesu izikhulekela yona, ikhulekela abafundi bayo, ikhulekela nabo bonke abakholwayo nabayokholwa ngenxa yabafundi bayo. So siyangena nathi kulo mkhuleko. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Besikade esikhuluma-ke ngezikronike ezesibili chapter 7. Ngicela sibuyele kuzona. Soqala ku-verse 13. Uma ngivala izulu ukuba kungabikho mvula, noma ngiyalezi isikhonyana ukuba sidlizwe, noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelela isono sabo, ngiphilise izwe lawo.
Kukhona okuncane engicabanga ukuthi kusasele engakuthinta kuleli vesi, uvesi 14. Uvesi 14 mawuqala uthi bazithoba abantu bami. Izwi lenkosi likubeka kucace ukuthi uNkulunkulu uyamelana nabazidlayo, abaphakamayo kodwa abathobekileyo ubaphumuza. Uma uzithoba, uNkulunkulu uza ngakuwena. uNkulunkulu kwenzela umusa. Uthola ifavor kaNkulunkulu uma uzithoba. Kodwa abazidlayo, abaziphakamisayo bazohlangabezana nolaka likaNkulunkulu. Zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze uSathane anibalekele. Zithobe ungaphakami. Ingabikho neyodwa into ekuphakamisa. Aphakami ngokuthi unomuzi omuhle, umakhelwane bakho babukele phansi, unemoto wena uyadrive, abanye besifazane abadrive, indoda yakho inemoto, niphuma ngemoto nobabili nemsebenzi. Akuyona into ongayiqhenya ngayo le. Uthi uJesu, thokozelani ukuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Ningathokozisi ukuthi amadimoni anithobela. Ningathokozisi ukuthi abantu bayasinda ezifweni. Kahle kahle akuthini esikwenzayo, uNkulunkulu kwenza ngathi. Manje akuyona into ofuneka isijabulise le, noma isiqhoshise, uqhoshe uphakame. Cha, jabulela ukuthi igama lakho lilotshiwe ezulwini. Ngoba baningi abantu ababizwa ngegama lakhe, sikuthintile lokho izolo. Babizwa ngegama lakhe, kodwa banjani? Abaphendukile ezindleleni zabo ezimbi. Uthi kuvesi 14, bazithoba abantu bami ababizwa ngegama lami. Bakhuleke bafuna ubuso bami. Baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngifisa ukuthi ngi-analyze leyo nto. uNkulunkulu ufuna abantu bakhe bazithobe, labo ababizwa ngegama lakhe, hayi abazibiza ngegama lakhe, ababizwa nguye ngegama lakhe. Ufuna bazithobe. Bafuna ubuso bakhe. Awukwazi ukufuna ubuso bakhe ungaphendukile. Uthi bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Khona abantu abafuna ubuso bukaNkulunkulu kodwa baphendukile. Isithelo sokuphenduka siyasithola lapha kuMathewu chapter 3, ukuvuma izono. Ngamanye amagama akukusiza ukuzila ukudla izono zingavunyiwe. Akukusiza ukuzila ukudla, uzithandaze ngezilimi kodwa ukhululekile izona zivunyiwe. Phela izilimi ayiziyona isayini yokuthi ukholwa kakhulu. Izilimi nje cha aziyona isayini. uSathane uyazazi izilimi. uSathane ezikhuluma ngisho ezasezulwini-ke. Phela ngikhuluma ngama-languages asemhlabeni. uSathane uyazazi izilimi zasezulwini. Why? Ngoba esezulwini ekhuluma lona ulimi lwasezulwini waxoshwa. So uyakwazi ukwenza isikhonzi sakhe sikhuluma izilimi zasezulwini. So ukukhuluma izilimi akusho ukuthi ukholwa kakhulu. Akwenzi lutho futhi ngeke ungene ezulwini ungenise ukuthi ukhuluma izilimi wena. noSathane uyayikhuluma izilimi kodwa waxoshwa. So akusenzeli lutho ukukhuluma izilimi. Into ezokwenzela utho ukuthi igama lakho lilotshiwe yini ekhaya ezulwini. So-ke uthi uNkulunkulu, bazithoba abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke baphenduke. Bakhuleke bafuna ubuso bami baphenduke. Akusizi ukufuna ubuso bukaNkulunkulu ungaphendukile. Abanye bazibangela ulaka likaNkulunkulu ngokuthi bethi bengaphendukile bebe bekhule kuRoma 10 verse 9. Ube yiculo bo. Ngiyavuma khona lokufanele awukhuleke amukele uJesu. Kodwa ukwazi ukumsebenzisa abe isikhali sakho Roma 10 verse 9. Udlule lapho uhambe uyoqonywa, uqome, untshontshe, ulwe, uthukuthele, yayibona lonto le ngeke ukusize.
Umoya ongcwele uzophenduka isitha sakho. Ufunda Isaiah 63 verse 10. Uzophenduka isitha sakho umoya ongcwele. Yazi ukuthi uma ukhule kuRoma 10 verse 9 uyasindiswa. Mawusindiswa ubheke emuva. Kusho njalo uJesu lapho kuJohn chapter 5 verse 14. Uthi bheka usuphilisiwe. Hamba ungabusona, funa wehlelwe okubi kunalokho. Ngoba awukwazi ukusindiswa bese uphinda uyona. Ngoba uzokwehlelwa okubi kunalokho. Kube ngathi uloyiwe, kube ngathi uthakathiwe. Webazalwane, asingadlali ngoNkulunkulu, asingadlali ngomusa, ngegrace, asingadlali ngefavor kaNkulunkulu. uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Ake simkhonzeni, ake simthandeni, sihambe ngobungcwele, thatha idecision. Mawusho uRoma 10 verse 9 wazi ukuthi unqumile, awusaphindeli emuva. So kasimkhonzo. Uthi ke bafuna ubuso bami baphenduke, ngoba ngeke ukusiza ukufuna ubuso bukaNkulunkulu ungaphendukile. Phenduke endleleni zakhe ezimbi, zishiye ziyeke mosuzivumile izono zakho. La-ke ekhaya lezwi siyabhala, mawususibhalile isono ungabe usasenza. Ungathi hayi ngakhuluma nobaba uNsibane, ngoba ukhuluma nobaba uNsibane akunamsebenzi. Okunomsebenzi ukuthi uNkulunkulu uyabona, usebonile ufuna ukwenzela umusa, usebonile ukuthi userious ngaye. Usuwenze i-appointment naye, hayi nobaba uNsibane. Abanye bawahloniphi lama appointments. Abanye bayawayeka nje adlule. Bazalwane, isemqoka indaba ye-appointment. Awunayo appointment nobaba uNsibane. Ubaba uNsibane akalutho, akanalo izulu, anaso isihogo. Uyimbongolo nje egitshele. Yazi imbongolo edonki. Yimbongolo mina egitshele. Mesabe othi esebulela abe namandla okuphonsa esihogweni. That is the Lion of Judah. UJesu KRISTU UYINKOSI yethu. Ingonyama yesizwe sakwaJuda. Ngakho-ke bazalwane, masimkhonze uNkulunkulu. Uthi masifuna ubuso bakhe, siphenduke endleleni zethu ezimbi, uzozwa yena esezulwini, abesethethelela isono sakho, aliphilise izwe lakho. Izwe lakho kungaba ikhaya lakho. Izwe lakho kungaba isemsebenzini. Mhlawumbe emsebenzini uyahlupheka, khona into okuvukelayo, khona into okuhluphayo. Zithobe, funa ubuso bukaNkulunkulu, phenduka, vuma izono zakho, uzokusiza uNkulunkulu. Aphilise izwe lakho, aphilise i-environment ophila kuyona. Mhlawumbe ikhaya lakho lifana nesihogo, mhlawumbe emsebenzini kufana nesihogo, noma kuphike la kufanele ube khona usenkingeni. Kodwa ukhona uNkulunkulu uthembisile ukuthi uma uzithoba, ufuna ubuso bakhe, ukhuleke, uphenduke endleleni zakho zonke ezimbi, uzozwe esezulwini, athethelele isono sakho, aliphilise izwe lakho. Liphilile izwe lakho, indawo ohlezi kuyona, abantu ophila nabo bayaphila. Wena-ke nje uyaphila, yamphilela uNkulunkulu, yamphilela uJesu. Bazalwane, sisazoma. MaHebheru 9 verse 23 kumiselwe ukuba abantu bafekanye emva kwalokho kube ukwahlulela. Numeri 32 verse 23 uma ungenzi njalo isono sakho siyakufumana. Asibuke sikhuleke. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyathobeka. Akekho uNkulunkulu ofana nawe nonjengawe. Busisa lona loya olalela lizwizwa lenze. Ngiyacela Nkosi uhlangabezane nezidingo zalona loyo kukho konke akudingayo, ubanikeze ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu KRISTU UYINKOSI. Amen. Baba uNsibande uyavalelisa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ube nosuku oluhle. uJesu KRISTU UYINKOSI.